Thokozani bogogo nomkhulu, salukazi sendoda leso gogo. Bathini? Bathi umavula kuvala emzini amadoda. Uyabona, umuntu maka akwenzela idliso, wafaka yonke into, kwasefaka lo muthi lona okuthiwa uyikhunge, ukuthi make wakulahla uvela uyikhunge. This is one of the most dangerous muthi you can ever find. One of, not nje ukuthi it's the only one. Uyikhunge lo. It's complete as you see it. It's growing as you see it. It's blooming now, not from the soil, by just hanging. Nilele nithi hayi, yonke into right, be right man. Ubathini man? Kanti what happened? Ubathi yazi, bathi beka right ubathini, bathi bokhona umuntu kusana omunye ugogo lapha kabemenzela amagobongo lapha kubo, e-right, kwavalelisa, kwahanjwa, kwayolala, ku right njena, kumnandi, yonke into i-right. Hawu, qi qi qi, ubathini itholakale ehengile, elenga, nesisu sayenza worse, nekhanda elikhulu lenza worse, iyasinda intambo. Kwathothi uphahla lwendlu qinile, azange liwe uphahla lendlu, wafa, yamklinya into, yafa. Kanti wadliswa ubathini, kwafakwa lo muthi lo okuthiwa uyikhunge. Uyingozi lo muthi lona, awusuke ezandleni zezingane, kakhulukazi uma uthola umuntu okwazi ukukhanda ngempela. Uma umlahla umuntu wakhona, uyayibulala no matter what. Kuba khona isikhathi empumalanga lana abantu, amadoda ade eyibulala khona, ade enza yilo muthi lo neminye ke imithi eyifakwe ke, ayohamba wodwa ke, yeyithwake ke neminye imithi ke. Hey bafethu, lo muthi uyingozi. Ngiyacela ngane zakwethu, idliso lethu asingalifakini lo muthi lona, asingayifakini inzipho. Ubona abantu bebhonywa njena ukuthi wathi medlisa indoda wasefaka inzipho, indoda imubhonye, imubhonye ngenzipho. Umunye afake ngisho inzipho lezi zasezinyaweni, izigibele phezu kwakhe, indoda igijime ngathi igijima i-Comrade Marathon, kanti igijima phezu komuntu wesifazane. I-wrong lento lengane zakwethu. Yilo muthi lo, uyingozi, asingawufakini lo muthi lona, asisukeni kulo muthi lona. Ngiyacela, thokozani, ngiyacela, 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 ngoba ngempela yazi umuntu usuka kumnandi. Kwesinye isikhathi nisahleli nje kumnandi, nethi umuntu uye toilet, uyoshaya number 2, nethi hayi vele, that's why ithatha isikhathi, kanti umuntu sekayalenga etoilet, ulengiswa yilo muthi lo. Njengoba unjena njena, uya uya uyamila, uyamila njengoba nje, njengoba niyibonela nje nawu umuthi uyamila. Hayi, awukho esihlabathini, awuniselwa. Mawuthola wakho nje kwemvulo, imvulwana noma imvula enkulu noma imvula encane, akufi, kuhlezi kunje.